Lokho ngicelele usizo lengoma lendoda lecula lengoma ethi mawo Big Zulu. Lendoda le asemzimkhulu engifonelile asayibafethu icela usizo. Iyafisa ukucula, iyafisa ukwaziwa nayi ikhuphuko yaziwe icule njengokhuba nonto encane. Mhlawumbe bangakayizwa ingoma yayo ngizoyidlala manje kodwa okunye ngifuna ukusho ukuthi ingoma lethi it's not my song, ingoma yo bhuti lo wasemzimkhulu ngicela ukuthi bafethu nimsupport awuthi nginidlalela yona. Sira ulise abafana abawu11 abadlali ball imawo angephazamisanga amani phazamisanga ukhuluma imawo amani phazamisanga ukhuluma imawo amani phazamisanga ukhuluma Aya ngithandi kodwa le part lethi kushinceke igoloza le ndoda le ichaza ukuthini uma ithi ngiyagoloza mina. Manje ngibuzele yona le ndoda uma niyibona ukuthi beyichaza ukuthini uma ithi ngiyagoloza. Angithandi lento esho ile ndoda le. Le ndoda le icula ngami ithi ngiyagoloza mina. Abafana abawu11 abadlali ball imawo angephazamisanga imawo amani phazamisanga ukhuluma imawo amani phazamisanga ukhuluma imawo amani phazamisanga ukhuluma. Aya ngibona ukuthi sikhona ku YouTube ngizoyibuza le ndoda. Nale part engayithandi kushinceke igoloza. Aya. Kushinceke igoloza. Yathi ngeke moya kamini. Kushinceke igoloza. Yathi ngeke moya kamini. Nayo ngiphathe mnandi. Wewe nyamfoka mkhosa. Wewe nyatuye. Wewe nyamfoka mkhosa. Nayo ngiphathe mnandi. Le phone le. Le phone le imnandi ke le part lethi ngiyatumi le part lethi yagoloza inceko yathi ngeke ngiphume la egroundini. Angiyizwa kahle, I think kumele ayisuse le part le. Imnandi le ngoma kodwa le ndoda ithi ngiyagoloza. Ayingeni kahle lento yokugoloza. Goloza, yathi ngeke ngiphume la egroundini. Wewe nyatumi, wewe nyamfoka mkhosa. Into phela mina ngiyena umfoka mkokstad na umfoka nzimande mina umphephethu ugwala umancama ungekazi. Isigodi sami sile phansi ebhulwa emkhomasi mina umancama umdlula uchili le ndoda mayithi umfoka mkokstad angena umfoka mkokstad mina
ingane zami mangezwe kuthiwa ubaba wazo bizwa ngomfo bamkhokstad uzochaza ithini mfethu awuze yakholoza mase ifika lana ke bafethu ngiyaunderstanda ke understandeka le part yogolosa njengo David ngoba le ndoda icabange kahle lento yazi yangithatha yoyongifanisa nendoda eseBhayibhelini encwadini yokuphila hayi ngingayixolela for ukuthi ngiyagolosa ngoba ihambe yongifanisa no David abafethu shuthi ke nikhuluma no David walezi insuku imina uDavid walezi insuku imina lo wagolozela uGoliath ningathi angazi ke ukuthi ubani uGoliath ningangifaki mina ngicula ingoma Mele ngishayele mele ngisine la ayizwakali kahle le ngoma mawuhleli phansi kwenza kanjani manje letha ngiphathe naleyo phone kusosina kanjani mfethu kufanele igade le ingalokhi okay ibamba awubashayela sondela ke na ungayi kude dlala ingoma mfana hamba manje lenxeyo opose Kala maphansi mfana. Iqala maphansi mfana. Yoshaya umaskani. Awuzi.